Sempintshama tingilambile plan ngicabanga kubamba inkunzi kusele. Cabanga kubamba inkunzi intwana. Yo kusele. Uqinisile phela kuyabhetha nami iyanyuwa intwana yami. Kusele kuze kuphileke kangcono kusele yabo. Indoda ingahlangana mpintshama. Yako intwana yami uqinisile phela kuyabhetha. Yeah. Bukalo umfundiso kachamuka ngala. Kuze kuqoka kamnandi ngicabanga singaphila kangcono la kulo. Ngiyakhohlwa ukuthi ngikuphi la mara makhuleka mafika na stuck phezulu. Mpintshama ngiyakhohlwa. Makutotsabula la. Na stuck phezulu. Awungawari mpintshama phezulu kwakho. Ushokozi. Yeah, phezulu kwakho. Ngabe sakhagatela mpintshama phezulu kwakho. Nami ntwana unjani wena? Lapha bekhala sikhalanga mina. Bekushuba straight abongijuluka nje ngijulukile njengoba ngilala ngikhona khona. We? Bana kanjena kutambe ngisendleleni nje nyala bo nginakwenda indayela ngawuthenga libisi lesitolo. Anothenga libisi lesitolo yabo nginakwenda indayela yabo nje. Ubota banaka man stop nathi indayela kanjani se lento ubilisa amanzi ufake libisi yabo nje ufaka amakhambi nje yabo. Ungeda khona mafeda. Sambe kahle mina. Full sambe kahle nathi safika la kuwe full tag lesale phone. Kunale nkonzo. Kumna nathi sale Mina lumndakalo phela mbona. Akalwi. Manje usimini ngene njani? Mina ngifuna imali mina la. Man. Akalwi. Na. Awuli. Ngende njani noma nginde nicele lungu sengende njani? Mina ngaqina manje indoda phela ngaqina manje. Ukholela awuli vele basiphela sizothi ndodakho. Sombo namuhla udele ngakwenza. Qina manje. Samba soyithi uqina manje. Nazi ngicela ukuthola ubulozi somna. Sicela sesinathuyeze sibambe inkunzi futhi. Sengihamba mina. Bashaya futhi impaka sashaya ngowe wedwana mina. Ngicela khamba mina. Udwana usinikethini. Hamba khuleka hamba mina ushiye futhi. Yeah, dasibusisa inkosi vele. Thatha sibusisa vele. Ngicela sibusisa. Nekujama sifike wende so futhi. Ngawari. Ngiyacala mina. Mpofu, inkosi kubusise mpofu. Ifunze akakali. Mano ay mpofu Pina man. Oh my God. Samba soyithi. No.